Ngithanda kakhulu bazalwane ukuletha isibingelelo sika baba uMhlongo fika wangishiya bazalwane wase eyahamba uyabingelela nabazalwane bonke base Hope of Glory. Angifuni bazalwane ukuchitha isikhathi. Ngizosho nje lokhu uNkulunkulu athe angikusho, but maybe angidlule la emiyalezweni ewuthu uNkulunkulu anginikeze yona for this church in particular. Bangithi this church uNkulunkulu mayenginika umyalezo, it's not for the whole church, it's for this address. So kodwa phela usungabambelela nawe bandla ngoba usuze wafika, kodwa le for this church. Mamalunga mangikhulekela ukuza la uNkulunkulu ukhuluma izinto eziwu2. Ukhuluma the first word yakhe ungikhumbuza lapha ya echibini laseBethesda ukuthi kwakhona indoda eyayihleli lapha iminyaka ngeminyaka. Mase kufika uJesu ayisabona ukuthi isikhuluma noJesu, isakhuluma ngeinsizi zayo zakudala ukuthi anginayo umuntu ozomfaka echibini. Ayibona indoda ukuthi akusayona dispensation yechibi le, sekuyi dispensation la khona uNkulunkulu ehlala khona emzimbeni womuntu. La khona umuntu mayehamba kungena izulu la engena khona, mayephuma umuntu nakhona ushiya isiqalekiso ngoba sekuphume izulu la kade khona. That is why ezinye inkampani uthola ukuthi inkampani ibinkulu iveliwe nje ngendlela engayiqondi, a whole Toyota, kodwa kusho ukuthi lo obe noNkulunkulu that was sustaining the company noma kuthiwa ubewasha izitsha, but because ubeyivessel ethwele uNkulunkulu othwele ama profits ale nkampani, bangazi ukuthi mabemgxosha bagxosha nonizulu elikumuntu. So I message ebenginayo for this church, especially not the leaders for now but the church, ukuthi hayi bazalwane singalindi ukuthi mhlawumbe kuzoba khona ukuzamazama komhlaba ukuze nibone ukuthi uNkulunkulu nani. God has planted the men and women of God kule ndawo. You will wait uthandazela umsebenzi, uthandazela umntwana, uthandazele ini because you are waiting for ukuzamazama komhlaba. Cha naba, they will lay their hands upon you. uNkulunkulu akusize. Kuthiwa nendoda ngamanye amazwi if ingxoxo yakhe noJesu ayifinyelelanga la khona ebenikezana izinto zabo nala eacknowledge khona indoda ukuthi kahle hle ngisechibini nje insindiso yami ayikho echibini nanga umuntu. Bengenzeka ukuthi indoda izishone ingabonanga ubuhle kaNkulunkulu bese ithuka amandla kaNkulunkulu ngoba engekho ozoyifaka echibini. Usizo likhona. Akho umunye umuntu ozoqhamuka ngaphandle, ayikho umuntu ozogibela ibhanoyi, ayikho umuntu ozophuma ku TV bese kuthiwa uzokunikeza ukuvulwa kwamehlo uma uyimpomputhe. Akekho umuntu ozosuka eNigeria noma ozosuka eUSA abawu TD Jakes azobeka umntwana kuwena because uSathane uvale isibeletho sakho. Ayekho umuntu ozomthola ematendeni who will cause miracles in your family. The blessing is here. Amen. Hallelujah. And then ubaba Malunga, I hope ubekhona. Mama, you'll remember ukuthi ngesikhathi silapha phesheya sasiloke simkhuza ubaba wakwakho. Egagasini. Hayi. Ivuma. Athi oh yes. Akhambe athi umama uMhlongo wasegagasini. Ngithi hayibo. Mfundisi masasidla lapho yazi phela ukuthi indaba ziyaphuma masekudliwe. Masasidla lapha sesincibile ngithi mfundisi, for your information sengihambe yonke indawo kodwa igagasi lona nje bandla lingangizwa kahle. Kanti umfundisi ubone emfihlakalweni. Ever since siphuma lapha ya I think sengiye egagasini maybe 5 times. So ngicela bandla ungixolisele. Ngixolisele kubaba wakho. Asiyezwini ke bazalwane sizofunda nje amaverse ambalwa. Ngiyathanda uNkulunkulu mayekhulumela nabantu bakhe, yabona? Singaze sishawe ilangabi lomlilo sithi sifuna izambulo ezinkulu, kodwa uNkulunkulu umyaleze ewubekile in the word of God itself ukuthi ithina esingakwazi ukuyichaza kahle ibhalo. Sizofunda nje amaverse ambalwa. Elokuqala uMatthew chapter 11 verse 12, bese siya lapha kuJudges chapter 7 sizosuka nje ku verse 4 siyele ku 16.
omunye uyababaza okushuthi akajwayele ukufunda iBhayibheli. uNehemiah chapter 4 siya ku verse 17 no verse 18. Ngiyazi ukuthi ibandla nebandla no goalkeeper wakhona ofundayo. Angifuni ukuyifundela ngoba ngaze ningaphinde ningimeme. Angazi ukhona umfundi nazo ke. Siqala ku Matthew chapter 11 verse 12. Siya ku Judges. Kepha kusukela emhleni kaJehova umbhaphathisi kuze kube manje umbuso wezulu uyakufuzulwa. Thank you Lord. Nabafuzulayo bayawuphanga. Ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofetha kwaze kwafika uJohane. Uma nivuma ukwamukela lo ungu-Eliya obeza kufika onezindlebe makezwe. Kepha lesi sizukulwane ngiyakusifanisa nani na sifana nabantwana abahlezi ezigcawini bememeza abanye bethi sinibethele imitshingo anisinanga salilisela anikhalanga. Ngokuba uJohane wafika engadli engaphuzi bathi unedimoni. Amen. Ngicela siwelele lapha ku Judges incwadi yabehluleli chapter 7. Soqala ku verse 4 siye ku verse 16. Abe eviva okwane akekho umunye ofundayo senishadile nonke. Cela omunye abe osingile aye ku Nehemiah chapter 4 verse 17 no verse 18. Uzongibonga kusasa. Verse 4. Yes. uJehova wathi kuGidiyoni abantu basebaningi behlisele ngasemanzini Jesus. Ngikulingele bona khona kuyakuthi lowo engiza kusho ngaye kuwo ukuthi lo uza kuhamba nawe yena ahambe nawe nalowo engiza kusho ngaye kuwe ukuthi lo akayikuhamba nawe yena akayikuhamba. Wayesebehlisela abantu ngasemanzini. uJehova wathi kuGidiyoni bonke abaqhapha amanzi ngolimi lwabo njengokuqhapha kwenja babeka bodwa kanjalo nabo bonke abaguqa ngamadolo ukuba baphuze. Umumo wabaqhaphayo bebeka isandla emlonyeni wawungamadoda angama300. Kepha bonke abanye abantu baguqa ngamadolo ukuba baphuze amanzi. Wayesethi uJehova kuGidiyoni ngalawo madoda 300 aqhaphayo ngiza kunisindisa ngibanikele abakwaMidiyani esandleni sakho. Ngiyabonga ngicela sivale lapha nkosazana cela ungifundele lapha ku Nehemiah chapter 4 verse 17 and 18. Abavusayo ugange nabathwalayo imithwalo bazithwesa benza umsebenzi ngesinye isandla nangesinye baphatha izikhali zabo nabakhi bonke babe nenkemba ibhinqwe ezingalweni zabo bakha kanjalo owabetha icilongo wayengaseceleni kwami. Amen. Ngiyabonga inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo namhlanje ebusuku. Ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane uyayikhulumela nabantu bakhe okwethu ukuchaza nje makukhona ongezwanga but sifunde izincwadi ezintathu sifunde lapha ya ku Nehemiah safunda lapha ya ku Matthew safunda lapha ya encwadini yabehluleli but mhlambe singaqala kubehluleli. iBhayibheli lithi bazalwane as we know ukuthi uGidiyoni wayeyigwala njengabanye bethu nje njengabaningi bethu ababaningi phela abantu abanesibindi la emhlabeni
ingakho kwaze kwaqhamuka khona isisho esithi kusinda bakagwana. Mangase nje la enkonzweni noma si serious kanje kade sibhobhoza kamnandi vele kuqhamuka umfana nje ephethe isibhamu. Guess what? Sobaleka sonke. Why? Because uvalo is something natural kwisidalwa esiwumuntu. Uvalo is something ekuvikelayo nasekutheni ungalimali. Uvalo lidalwe for isidalwa esiwumuntu ukuze sikwazi ukuthi siphile kade. Akafunakala umuntu onesibindi kakhulu emhlabeni. Njengentombazane nje ikwazi ukubhanqa isosha nephoyisa nelokhunji. Isosha iphoyisa ake sithi mhlawumbe nemelness ozojova uma wakho ngopoison. Uyabona? Ube naleso sibindi asifunakala isibindi emhlabeni. Ukuze uphile kahle Nkosi yami. Ukuze uphile kahle la emhlabeni kubaleki umthetho nje wasemhlabeni ukuthi iba igwala. But how many of us know ukuthi ukuze samkele izibusiso zikaNkuluNkulu futhi samkele izinto zikaNkuluNkulu kumele siphume kwinature yethu natural, siphume emthethweni yenyama, siphume ezintweni ezikwazi ukusindisa bese singena emthethweni kaNkuluNkulu. Ingakho iBhayibheli lithi amagwala wafunakala, uNkuluNkulu akalifuni igwala. Why? Because in order for you to access lezi zinto iBhayibheli elikhuluma ngazo ukuthi umbuso kaNkuluNkulu uyaphangwa and kumele sufuzule, kumele usuthathe by force. Ngiyathanda ngesingisi sithi the kingdom of God suffereth violence and the violent take it by force. Under normal circumstances masifika ezikoleni sifundiswa inhlonipho, sifundiswa ukuthi asilandele imithetho, sifundiswa ukuthi uthisha mayethe ebhala kanje nawe ubhale kanje. But under the law of God uNkulunkulu uthi yonke into oyifundiswa uma wakho, yonke into oyifundiswa umkhulu wakho, yonke into oyifundiswa ugogo wakho ijije. Mawusuhamba nami ngizokufundisa izinto ezintsha. That's why the Bible says ukuthi walk before me, hamba nami, nyathela la nginyathela khona. I will teach you great and wonderful things. Izinto eziyimfihlakalo ongazazi. So masiphila kumele sibe abantu abayikhethelayo ukuthi sifuna ukuphila kwazini noma sifuna ukuphila emfihlakalweni yini. Ulwazi lwasemhlabeni luyaphela, ngokomhlaba ikhensi iyabulala. Kodwa mawufuna ukuphila engazini kumele uphile ekutheni ngiyadlula kwireport kadokotela bese ngingena ekufuzulweni kombuso kaNkuluNkulu. Ngifuna ukuphila emhlabeni la khona ngithi ngitshela ukuthi i-economy yase South Africa iyabheda. There's a 40% unemployment rate. Kodwa ngikwazi ukuthi umbuso kaNkuluNkulu uyafuzulwa and the violent take it by force. Ngifuna ukukholwa ukuthi udokotela mayethe njengomama noma ngingenaso isibeletho asikho kwasona, but ukuphila kwazini lokho. Ngifuna ukuba owesifazane okuphila engazini. Ngifuna ukuba owesifazane ophila la kuthiwa khona kunezinto, kunemigaqo la kungahanjwa khona, kodwa ngiphile ngibe umntwana kaNkuluNkulu ophila engazini. Ingakho sifunde naleli verse elikhuluma ngokuthi uGideon ngokwazi kwakhe wathatha 32,000 imethi ngayenza esikole 32,000 men abatrainiwe for war. But mawuhamba noNkulunkulu uyakwazi ukusefela abantu. Uthi noma usukhala uthi Nkosi yami wangiphuca labantu ebengibathembile enkonzweni. uNkulunkulu wami wangiphuca uspiritual mother wami, wangiphuca umyeni wami, wangiphuca unkosikazi wami, wangiphuca abantwana bami, wangiphuca umsebenzi wami, wangiphuca ithemba lami. Engithi mangilibheka ngibona ukuthi siyaphambili. Athi uNkulunkulu not the 32,000, ngicela uhambe nalo 300. Because God is a God of value. uNkulunkulu uzosidida sithi namhlanje sicela ukuphila engazini. Jehova sicela ukulahla lonke ulwazi esilifunde la emhlabeni. Sicela ukuphila ezintweni zaphakade. Ngoba lithi iBhayibheli asiqalanga ukwazana noNkulunkulu ngoba sasisesiswini sikamame. Lithi iBhayibheli ngakwazi, ngakhetha, ngagcoba. By the time emhlabeni bekubiza ngesidakwa babiza lethu uNkulunkulu kwazile, wakhetha, wagcoba ukunikeza igama. By the time esikoleni kuthiwa uyafeyila uyisidomo balethi ngoba uNkulunkulu kwazile, wakhetha, wagcoba. Igama lakho uhamba nalo okwakho ukuthi uphume kwazini
umememeza uthi Jehova angazi la ngiyakhona kodwa ngiyabonga ukuthi ngihamba noNkulunkulu wemfihlakalo, ngihamba noNkulunkulu onga-understand abantu, ngihamba noNkulunkulu ngiguye, ngihamba noNkulunkulu wavula ulwandle olubovu, ngihamba noNkulunkulu wadala isidalwa somuntu, wasiphefumulela umoya wafa, usaphila, ngihamba noNkulunkulu wongazi. Yeah, thank you Jesus. And then God says, a generation that was before us, makoti, a generation ebephila emva kwethu, siyambonga uNkulunkulu ngoba Bhengu ngowase gospel mina, ngiyabona nje sengixhume nemsila yehasha. Siyambonga uNkulunkulu obehamba noBabhengu noBabqhiliza, now all these great men, and that was the dispensation of miracles and wonders. Yadlula leyo dispensation kwasengena idispensation yokwakha, whereby saqala manje sabona emalokishini ethu sekhona amabandla amakhulu ekuthiwa banibani of the latter day of the holiness of the assembly in Calcutta. La khona sesikhonza khona kunama discolite, because we are a generation, it was a generation of builders. So oBabqhiliza, oBabhengu was a previous generation of miracles, but bafa kungekho zinto esikwazi ukuyikhomba ukuthi nako kwaBabhengu, nako kwaBabqhiliza, nako ukuthi kwababani. We are understanding because it was a dispensation of power. Yadlula leyo dispensation sangena kwi dispensation lesikuyona yokwakha, la sithi khona umama uMchunu une PhD, ufundile, babani usebhizinisini lama truck. It is a generation of builders. We acknowledge building, we worship building, we worship money, we worship success. Before abantu bakudle mawume phambi kwabo bafuna ukwazi ukuthi usebenzaphi, isicathulo sakho siyimalini, yini oyenzile, size seqiwe uthi ngihlebele, size seqiwe imangaliso kaNkuluNkulu nezinto ezinkulu zikaNkuluNkulu. Ngani? Ngoba it is a generation of builders. Mawungakakhi asikulaleli noma kuthiwa uNkulunkulu ugcobe kangakanani, but sifuna ukwazi ukuthi amajazi mangaki wase DUT noma wase UKZN noma wase UJ, uhlala phi, thini address yakho mngakana, how many bedrooms do you have, umyeni wakho yena wenzani. Unless sikwazi ukuphendulwa ngaleyo mbuzo as a generation, ayikho into esizokulalela kuyona. It's a problem. It's a problem bazalwane, ngoba mhlambe sibhuqabhuqo nje HIV and AIDS asinali ikhambi, mhlambe ikhambi likumama oyihlalela ku forum, but asikwazi ukumnikeza ithuba because it's a generation of builders. Sifuna ukwazi ukuthi uphetheni, ubuyaphi, ipassport yona unayo, sewake waya ine USA kuma posters, sifuna ukwazi ukuthi wona usuhambe washumayela kuphi nakuphi, and therefore siyakumeba and we lose the grace. God in this place, if I'm just closing my eyes, I see grace, graces, graces and grace, healing ministry. Kunabashumayeli phakathi kwethu, kunabantu abane ministry yokuphilisa, kunamaprofeti phakathi kwethu, but it is a generation of builders. And that is why God must fund incwadi kaNehemiah ukhuluma about a different dispensation. And this is the dispensation engifuna ukushumayela ngayo namhlanje. The dispensation edonsa oBabqhiliza ngapha, the power gifts, and a dispensation of builders. Uthi unema power gifts kodwa futhi uyakwazi ukwakha ngalanga. Sazi ukuthi noma kuthiwa ngiphezulu kanjani kodwa mangifuna usizo ngiyakwazi ukwehla ngiye lapha kuleli abadla mhlawumbe lingakaze liye phesheya ngoba sengidinga usizo. It's a dispensation of builders and power. Uyabona mawubambe ukwakha ubamba amandla, igama lakhe alisoze laphela emhlabeni. Masibambe ukwakha ucwebe bese sibamba namandla, akukho okuzoshoda kuthina. Masibambe ubukhazikhazi bezwe bese sibamba nokwakha. We will indeed
reach the highest levels of the unknown. Abazalwane, mina I don't know about you. Mina sengikhathele izinto engizaziyo. Ngibabonile abantu bephiliswa sengikhathele. Ngibabonile abantu bephethwa amakhanda bekhulekelwa bephila sengikhathele. Ngikhathela baphethwa izisu. Ngikhathela ama miracles of the known. iBhayibheli bazalwane alishongo yini ukuthi the glory of the latter house shall be brighter than that of the former house. Simbonile uNkulunkulu wama-thousands, simbonile uNkulunkulu wamatende, sesifuna uNkulunkulu manje of a global God. La khona masibiza iconference umhlaba ume kubizwa amaphoyisa azomisa imigaqo because it's South Africa for God. Kuthi noma umuntu ephuza utshwala ayizwi taste ukuthi ayisafani ngani ngoba there's a conference. Abantwana bakaNkulunkulu bahlangene bayakhuleka. We are building and we have the power. Hayi bafethu ayingeke. Ngeke hayi ngalo uNkulunkulu. We need to build and we need the power of God. Asikwazi ukuthi sibe generation esithi masidlulele intweni ezintsha bese siyayilahla ezakudala. Even amaqiniso uyabosibanga ko Facebook nje siphikisana ngezibhalo because sesifuna ukushiya lokho bezobe kusiphilisa singene manje kokunye singakwazi. Hayi bazalwane, masidlula as a generation sithatha konke lokhu bese siwela nakho siyaphambili. iBhayibheli lithi uMose uyambuza uFaro uthi uzohamba nobani. A very important question. Uzohamba nobani? Angabe ukuthi uhambe, but I'm concerned ukuthi uphuma nobani. Engathi izo lezikhathi abathi khona phumelela impela kodwa shiya iqiniso ngemuva. Phumelela impela kodwa lishiya iqiniso. Phumelela ube nakho konke kodwa lishiya iqiniso. Ngiyamthanda uMose kodwa mayethi sizohamba nabadala bethu, sizohamba nabancane bethu, sizohamba nemfuyo yethu, sizohamba nemali yethu, sizohamba nakho konke. Ngathi ngiyezwa namhlanje amazulu esimile noNkulunkulu bazalwane. uSathane is on the other side. Umemgeleni wezibusiso zethu. Uthi zonke la izibusise zakho kodwa shiya iqiniso ngemuva. Engathi ngiyezwa abazalwane bethi cha Sathane, izibusiso ngizosithola kodwa ngihamba neqiniso. Mangifike eboardroom kuthiwa ngizonegotiate ama deals amabhillion, ngizothi ake sime kancane sikhuleke. Angeke ngibe namahloni ngezwi likaNkulunkulu. Kuzothi noma simenywe endaweni ezicwebezelayo kuthiwa sihlali nothi ni Jackson nobani bani, sithi wo ake sime kancane, ake sikhuleke, ake simbize ongabonwayo. Abethe abantwana mabezalwa angeke sabe esibhedlela ukuthi sibanga umsindo, but sizoba nobaba bathi asibe kancane ngaphambi kokuthi nimhlinze. Ake simbize qala sibone ukuthi akukho yini angeke azakwenze. Ezikoleni abantwana bethu siwela nabo abazothi before sibhale exam ngiyazi ukuthi isikhathi sincane thisha kodwa ake ngivala amehlo ngimbize because I want to access the unknown. Ngicela ukumbiza, ngicela ungiphe ithuba ngimbize. Ayicela ukunikezwe ithuba abazalwane. uSathane udlale kakhulu, sambuka sambongela sashaya izandla, kwaresha abantu, kwabulawa abantu, kwaba nama-divorce, kwafa abantu, kwashawana, kwaxatshanwa, ahlukana amabandla kwayale. uSathane simnikezile ithuba, bathi sithi namhlanje ebusuku kulesithathu sicela ukunikeza uNkulunkulu ithuba, sicela ukunikeza uJehova ithuba, sicela ukunikeza umnini amandla wonke ithuba, sicela ukunikeza omdala wey'nsuku ithuba, sicela ukunikeza lo ogibela amafu njengenqola yomlilo ithuba, sicela ukunikeza lo owayekhona ngaphambi kokuthi isikhathi sibe khona ithuba, sicela ukunikeza lo wafela izono zethu ithuba emabandleni, ithuba emshadweni yethu, ithuba emsebenzini yethu, ithuba ey'koleni zethu, ithuba emgaqweni yangakithi. Sicela ukumnikeza ithuba. Ayake sinikeze uNkulunkulu ithuba.
ayikhulumele azenzele. There's a reason why wehlisa abantu from 32,000 waya ku 300, because wayengafuni ukuthi namhlanje so many thousands of years before sime sikhazimulisa uGideon. Ayikho indoda eyayingalwa impi ngabantu abawu 300. It is only God. uNkulunkulu ufuna udumo kuphela. uNkulunkulu ufuna udumo kuphela. Never has there been a time in history la sibona khona imhlola njenganamhlanje. And it's not because we are old fashioned, but uNkulunkulu ufuna ukunikezwa ithuba. Futhi lempi asingeke size siyiwine ngama rules omhlaba ukuthi the 8 steps of building a church, the 5 steps of ensuring ukuthi ibandla lihlukane cha. Ake sinikeze uNkulunkulu ithuba. Ake sinikeze uNkulunkulu ithuba. Let us walk into the unknown. Ngicela siphakame sonke bazalwane. Ngifuna nalaba esebekhathela ukuthandaza. Ke banikeze uNkulunkulu ithuba namhlanje ebusuku. Ngifuna nalo othi lento angisayiboni kahle. Kunini ngangikhuleka ngisamncane until now ngisakhala. Awukunikeze uThixo ithuba. Ngcono futhi ngoba ngivakashile. So akekho umuntu ozomblame uThixo. Ake simnikeze ithuba. I don't care ukuthi isifo sakho sibizwe ngamagama ongakwazi ukuwabhala. Sikuphi kwi science table, siu CO2 or H2O whatever. Ngicela namhlanje ebusuku akuneze uNkulunkulu ithuba. Sivalile amehlo sonke bonke abathi Nkosi. One more time. Uyazi usho njengoSamson ephelelwa amandla week. Kodwa athi inwele zami kona ziyahluma ayisafani naqala. Kodwa amandla ami awasemaningi kangako einweleni. Angisekho manje kuma gimmicks. Ngicela uNkulunkulu enze ummangaliso. Tonight ngicela sinikeze omdala weinsuku ithuba. Ngicela sibone sinikeze ithuba loku experience esingakwaziyo. Sizohlabelela abazalwane sivale sonke amehlo. Bonke abathi Nkosi ngicela ukukunikeza ithuba. One more time. It's not for me, it's not for my children. It's not ukuthi ngoba ngazi kakhulu kodwa ngicela ukulahla lokho olunye ulwazi bese ngikunikeza ithuba. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Uze nje ngaphambili sizokukhulekela. Sitho Baba siyabonga siya. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga, oh siyabonga, oh thando lwakho. Oh Baba siyabonga. Siyabonga, Siyabonga. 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 Namhlanje ebusuku because we are here to impart amandla kaNkulunkulu. Abantu abafuna ukugcwaliswa ngamandla amasha. You see, every generation has a new anointing. That's why the Bible ETA awukwazi ukufaka new wine in old wine skins ngoba zizoqhuma. Ngifuna abantu abathi they want a special anointing for this dispensation. Angisho ukuthi awugcotshwanga, ungizwe kahle. But ngithi a fresh anointing ukugcwaliswa kabusha. And we are going to pray. Oh siyabonga. Siyabonga. Oh siyabonga. Oh thando. Oh thando
egameni likaJesu Kristu naba abantwana bakho. We pray for your anointing, oh God. We pray for your power, moya ngcwele. Sikhulekela ukugcwaliswa kabusha kulendlu ngegama likaJesu Kristu. Baba wonke umuntu oze kule ndawo uze Lord ngenhliziyo evulelekile ukuzoza izwi lakho, ukuzogcwaliswa kabusha, ukuzogcwaliswa ngamandla amasha. Baba othembekileyo, simelana nemoya yonke yamadimoni, the strong men yakule ndawo ngegama likaJesu. Baba siyabacwilisa emandleni, siyabacwilisa egazini likaJesu. In Jesus' mighty name, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We speak healing in the name of Jesus. Sikhuluma ukuphila, sikhuluma amandla amasha, sikhuluma reunion, sikhuluma ukwakha kabusha, sikhuluma multiplication, sikhuluma ukusebenza komoya ngcwele. Baba ngcwele, we speak again the power gifts egameni likaJesu ukuthi Baba masiza kule ndawo noma sikhuleka kwenzeka imangaliso. Baba ngcwele ungene egula angaphume safana, ongene nenkinga angaphume hamba nayo ngenxa yokuthi moya ngcwele le ndawo i-altare elivuthayo siyawubasa umlilo kule ndawo ngegama likaJesu. Siyawubasa umlilo once again in the name of Jesus. Siyalibasa ilangami ngegama likaJesu. Siphepheza igazi likaJesu emagcekeni ale ndawo. Baba ngcwele, sithumela ilangami lomlilo nasemakhaya abantwana bakho. Baba konke okubheka emaceleni, Baba ngcwele, sikubeka in submission to the word. Let the power of God flow ngegama likaJesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Urabahadea, Ibrakanamaya, Iramosa namayende lamosa, Epekana mihola, Imatahi la boca, Niahalemosa, Yakama likaJesu. Ebaha, Inamahala, Inamahiabaha, Yakama likaJesu. Ebaha, Imana halebaha. Baba thatha indawo, Baba thatha indawo, sinikela kuwe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siqala ngesimoya ye-premature death, akukhona oyedwa ozofa isikhathi singakafiki ngegama likaJesu. Siqashula amagedengo kaSathane ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We break the yoke of the devil ngegama likaJesu. Sibiza igama eliphezu kwamagama onke elithi iBhayibheli alikho elinye igama esiphiwe lona ngaphandle kwegama likaJesu. Baba siyalibiza namhlanje lithi izwi lakho masilibiza konke akusemhlabeni kuyaguqa. Baba ngaphansi kolwandle kuyaguqa, okuphezulu entabeni kuyaguqa, okuphakathi esihogweni kuyaguqa. Amagama ezifo zonke ezingalapheki kuyaguqa egameni likaJesu. Sibiza lelo gama, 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 sibiza lona Jesu, sibiza lelo gama. Hey, hey, hallelujah.
kongaziwa. Oh hallelujah. Siwelela kongaziwa namhlanje. Njengabantwana baka-Israyeli bewela ubodlo olubovu bebona ukungaziwa baze bafinyelela ngaphesheya. Sivula ulwandle lwayingqinamba, sivula ulwandle lwezifo, sivula ulwandle lwayingxabano, sivula ulwandle lokushodelwa imali, sivula ulwandle lokuphela kwemisebenzi. Sithi siyawela, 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 siyawela ngegama likaJesu. Lona lodwa elikaJesu, lona elikaJesu, elikaJesu elinamandla, elinamandla, liyaphilisa. Imakhana mahala ineba ya linamandla. Hayi linamandla. Siyabonga Nkosi. Imakhana halalala inamaya hala baba babaya indelehila baba basanta. Hey, siyabonga. Ena namhlanje Jesu lithi iBhayibheli lithi iBhayibheli wabonakala uSathane ehla evela ezulwini. Na if uSathane wakwazi ukwehla wawevela emazulwini, baba ungavinjwa yini wena ukuthi udedele ibusiso zabantwana bakho zehle nazo njengonyazi zivele ezulwini? Baba siyikhava ngomlilo ukuthi nalezi evinjwe emkhathini nale impendulo baba osuyithumele evinjwe imoya emkhathini, baba oyigcwele sithumela ilangabi lomlilo asidedelwe zehle njengemvula yomlilo naphakathi kwale ndawo. Ilona lowo esenobufakazi ukuthi uJesu loyo, uJesu yena yedwa awusekwenzile nakimi. Ijabiso sithi nayo iyalama inkohliso ngoba yena uyasiza ngeqiniso. Sasanayo
baba wethu ongcwele, baba wethu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ebusuku. Siyabonga baba wethu onamandla onke. Siyabonga dwala lethu, siyabonga nqaba yethu. Baba wethu ongcwele siyabonga ngegama lika Jesu elinamandla. Ihashi nenkweli yalo ukuphosile olwandle. Baba siyabonga ngegama lika Jesu elinamandla. Ngegama lika Jesu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Wonke amaqhinga zonke uNkulunkulu onamandla. Indawo yobumnyama baba siyabonga. Hlakaziwe kuphelile ngegama lika Jesu ophilayo. Ngegama lika Jesu elinamandla. Ngegama elinamandla. Ngegama elingaphezulu kwamagama onke. Ngegama lika Jesu ophilayo. Ngegama lika Jesu elinamandla. Ngegama lika Jesu ophilayo. Ngegama lika Jesu elinamandla. Ngegama lika Jesu ophilayo. Ngegama lika Jesu elinamandla. Yes Lord, yes Lord, siyabonga. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga nqaba yethu. Akekho njengawe. Akekho fana nawe. Akekho ngalinganiswa nawe. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga baba wethu onamandla. Thathu Ngiyacela bazalwane sishayile uJesu Kristu izandla ezinkulu. Sekunika udumo baba, inkazimulo umkhosi. Ngokufanele wena wedwa siyathoba siyibandla. uNkulunkulu wethu ongcwele in Jesus name. Amen. Hallelujah bazalwane. Siyabonga bazalwane, siyabonga ma egameni lika Jesu siyawezwa manje.